ey'nsukwini lezi zokugcina zezinto ezenzakalayo ungahambeli kude nomthandazo. Kuyafuneka kule insuku lezi ezinzima kangaka ungahambeli kude nomthandazo. Kodwa kube into yakho ophila ngayo uyezwakala umuntu omusha. Futhi nje isindwa ilento yokuthi fanele siyibuke lento yomthandazo ke siyibuke noyenza yazoyenzisisa. Ngoba ilamandla etakhona sobuke sibuke nje into ezimbalo siqhubeke emini siqhubeke sibuke into ezibalekile. My God, thina ke esikhona sifana okanye si-remnant, si-remnant. Angazi yini remnant? Insalela, insalela. Si-remnant. Amen. Thina ke sesikhona esimele representing the kingdom of God. Yes. We are the remnant. Amen. Amen. Laba bantu abathendwe izulu ukuthi benze isimemezelo bathi uyabuya masinyane, bathi uyabathwala bakhe, bathi uyayifihla impilo yekholwa sibe insalela yabantu abaqhubeka nesimemezelo sobhengu songidi sosithole lo yamlayeza ukashintshi usala insala ezoqhubeka uphushe. Ngiyangizwa kodwa manje nanso indaba yethu la ibheke khona singena okanye siyi-season to flex our vocal muscles emthandazweni nasendumisweni nabajwayele ukuziminda bakhonside into ethi usuku lwenkosi luseduzane masilungise ukwenza kwethu. Sokhuluma ngayo emini, sokhuluma ngayo emini ibaluleke kakhulu. Do right, lungisa ukwenza, tomusho lungisa ukwenza, ulungisa ukwenza. Lokhu kulungisa ukwenza kuba usikhiye sokuqhubeka sivule iminyango evalekile nesiteyidilelayo sifast-trackeke. Sokhuluma ngayo emini to flex our voice, selule ama-muscles ethu emthandazweni nasekumdumiseni. Ngiyalizwa kodwa bazalwane. And in declarations, somebody say declarations. Luke chapter 19 is the reason why I made my point of departure. Luke chapter 19 verse 14. Luke chapter 19 verse 40. Matthew chapter 26 verse 36. James chapter 5 verse 13. Psalm 144 verse 1. Joel chapter 3 verse 10. I listen the man by the Roman 7:16. The man listen that. Roman 7:6. Amen. Hallelujah. Nifigile. That's it. Luke chapter 19 verse 40. Matthew chapter 26 verse 36. James chapter 5 verse 13. Psalms 144 verse 1. Very powerful stuff. Joel chapter 3 verse 10. Nehemiah chapter 4 verse 16. Let's see how far we can go.
Let's see how far we can go. Amen. Luke chapter 19, verse number 4. Start in call. Ngicela ophethe iBhayibheli angifundele. Luke chapter 19 verse. Jesus. Asehli kule baba. Futhi asisubirana. Asinawo. Baba hlala nawe. Asehli kule baba. Futhi asisubirana. Hello, it's only young today. Luke 19, verse 40. Waphendula wathi, ngithi kimi uma bethula laba amatshe azamemeza. Elufundele ngolimi lwangapha komfuna. I tell you, he replied, if they keep quiet, the stones will cry out. Pretext, when you check the previous verse, will tell you if they replying to the Pharisees, because there was a question there. Now listen to this. Laba babizwa ngegama lami. Laba kuthiwa abafundi bakaJesu la. Uma laba bethula la. Amatshe. Sikhuluma ngamatshe. Uma bethula la. The worship will not cease. Umthandazo ngeke uphele. Angeke kome ezulwini, because funeka sazi ukuthi into yokuthandaza ifana neredo. Yabona iredo uma uyivulile, yabona nje ungekho nje akusho ukuthi iphulile wena. Angibayeke lapha ngibangizwe, angizame ngayo. Akusho ukuthi nje ungekho noma ungayicima. Akusho ukuthi seyiqinile. Kodwa iyaqhubeka iyadlala. Yilento ekukhiphayo wena ukuthi ungamdumisi ngama-emotions, ungamkhonzi ngama-emotion ngendlela ozwa ngayo, because akuncikwanga ngawe, akumwanga ngawe, iyaqhubeka. But the more you delay, the more uba nama-pauses, nama-gaps, nama-seasons, uyareplacewa. Uma bethula la. Sizothatha into ephelelekile, useless, kube yiyona ebubula, edlala irole yabo. Uma laba bengayazi ilevel yabo, uma laba bengayazi irank yabo, uma laba bengayazi udaba labo noKristu, ibatheke ngegazi, ngabafela ngabafihla, yafika i-first wave, basinda, yafika i-second wave, basinda, yafika i-third wave, basaphela i-fourth wave, basazosinda, baphinde bathule.
Lord Jesus. Angithi ke manje inkingi iqala entweni ethi prayerless life is a sign of pride. Yes. Abangizwa labantu. A prayerless life is a sign of pride. Usuke uthi awume kancane ngoba uzenzela. Yakwazi nami ngiyadila ngendisha awume kancane. Uzibambe. Yakwazi uzibambe ngizokukhulisela abantwana. Ngizosifundela la. Ngizosipasela le-exam. Ngizosifundela umsebenzi. Ngizosifundela le-opportunity. Awume a prayerless life is a sign of pride. Is a sign of disregard of God. Imalangane. Liphele usuku ungathandazi ntonje. Liphele iviki ungathandazi. Liphele inyanga ungathandazi. It's gonna be good here. It's gonna be very good here. It's gonna be very good. Now, uJesu shows or paints a picture of a continuous appearance or a continuous exercise of our spiritual mandate. So seyiqala kanje yenza ukuthi uma siqhubeka ntambama siphinde siqhubeka nakusasa ube wazi ukuthi yileya nje i-foundation yezinto esizosidinga kule nkonzo going forward. Amen. Asiqale ngale ebalulekile. Now uJesu ubonisa into ethi a continuous utterance. That is why according to the book of 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, pray. Okay. Pray. I keep what this. I my keys. When we mobile tabernacle, we thank you, Jesus. When we do your shop right, we do move. You put the example. I said, I'm sure you get see what is our power. Who find it to be see what is in my cause. I said, I'm sure you get your ass. Amen. Chapa course. Walathina ungathi singaba seyindongene ey'thile ukuze sishiye ey'thile, ungathi ungakhanda into ey'thile ukuze kushise ishiye into ey'thile, ungathi singabamba into ethile ukuze silinde. Hayi, uyashiwo. Thank you Jesus. Uwalka kuma-premises asemoya. Oh yes. Because it has come, it has been infused in our veins. Yabo. Uma laba bethula they will speak. They will say of my goodness. Amen. Number one. To be a disaster to be replaced by stones. To be replaced by a lifeless thing. Siphila thina, replace it because we are failing to play our part. Ungathi uzothi lento yomthandazo yakhelwa abathile, yenzela abathile kube khona ubani ebenza sithandazela kahle kuyazwakala. Akekho umuntu omthanda wonke umuntu omthandazo. Hayi mfundisi, awunderstanding. Uyabona mangayinikwa lento yomthandazo, mangayinikwa lento uyinikiwe njengoba une-energy yokuleva nje namandla okuleva yilawo wasebenzisa emthandazweni. Angithi manje suke sileva sikunkulunkulu sithi baba kunje manje angizwa kahle lento ngathi inabantu bayo. Yebo. Ngiyangizwa kodwa ngiyangizwa. Right. Number 2. To be replaced, it's very disastrous. To pray. Now, prayer is like a seed. It is like a seed and you become a farmer. Umthandazo uyimbewu. Wena uyini? Class down. Umthandazo uyimbewu. Wena ungumlimi.
Niyayibambile manje. Yeah. Okay. Asibuke verse khona izokhala. Yebo. Asibuke verse khona izokhala. Number Matthew chapter 26 verse 36. Matthew 26:36. Asibuke khona. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Ofikile athi amen. Aliko igama. Let's look at this. 86. Yes. Khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane. Uyaziwa. Okay, just see. That's the gist of the letter. It's the gist of our subject. Uyaziwa ukuthi uma ngabe into kaJesu mafika utakaziwa. Uyaziwa ukuthi kufanele kunyuke indaba ezithile okanye ke masina konke nathi kodwa namhlanje wabathatha. Oh my God. Wathi siyeGetsemane. Yini iGetsemane? iGetsemane ingadi. Ake uthi ingadi. Ingadi. It's a garden of olives. Wabathatha kule season yomthandazo ezokwakha isithombe esithile. Namhlanje siya eGetsemane sothandazela eGetsemane namhlanje. A garden, a garden, a garden, a garden. He brought them as farmers, knowing they carry a seed, and to plant eGetsemane. Abaziyo bathi uma ngabe sokuyifaka imbewu, abanye bayinisele ngenyembezi. Oh, so besikhulume nge-liquid ministry. uJesu walethe eGetsemane ubabone uzokwakha isithombe sokuthi nina njengabantu olwimini lwenu niphethe imbewu. Yingakho iBhayibheli lithi ulimi lwethu linjani lugotshiwe konke sikubophayo emhlabeni kwenzenjani. Yes, lesikhulumayo kwethiwa njani kuyakhulunywa esilwini. Wabalethe eGetsemane funa simuve nje khona ezikhona lapha sifuna sishesha ziningi into lapha bayeGetsemane. One, Khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane wathi kubafundi, hlalani lapha ngisaya kukhuleka lapha la. hlalanga. Yeah. Sikhulume ngama 3 stages. Hlalanga. Ufika nabo. Yisiquka ibandla lo. Ufika uthi nina hlalani la. Peter, John, James, come. Come. Nabo ufika uthi hlalani la. Yeah. Okay. Sala. Aphinda abashiye nabo amuve aye kwindawo yabo. uJesu would pray publicly and pray privately. What sapase ngabalaba public. What sapase wala. Bakhle alaba public say right. Kodwa siyalahleka kwa private. Okay. Uzobonisa isithombe some dimensions of prayer. Oh yes. Uzokwakha isithombe eGetsemane abanika isizini yokuthi uyatshala. Oh yes. Yile nto engikhathazayo ke uma sesifike enkonzweni kuba ngazuzuthi kukhona abantu abaneyinkinga eziningi. Ungazuzuthi kukhona abantu abaqhakeke kakhulu kanti zonke lezi namhlanje everyone it is participatory. Okay. Oh yes. It is when everyone participates, not spectate. Yeah. Nizongizwa uma ningangizwanga manje ukuzwa after 4 days. Very simple. Everyone participates and not spectates. Umboni ayibonisi asizobona wonke umuntu unengadi yakhe. Oh yes. Azoyilima afake imbewu yakhe. Yes. Ukuthakatha kuqala
ayisebenzisi besiba nomona abanye abasebenzisile ithuba. Because we all have 24 hours. But kuyadepend ukuthi wena umsebenzisa kanjani lokho 24 hours. Yes. So khuluma ngayo being productive. So khuluma ngayo productivity / laziness. Sibuke esuri, wathi khona isizo wesuri. So ibuke nini? Angasho manje umemba le subject yami kufanele ngifake ngamandla komuntu. Kufanele ngifake nje ngamandla eat. Kodwa kuyazwakala makhona. It is participate. Wonke umuntu uyaparticipate ngifuna ivesi. iBhayibheli lithi at the pool of Bethesda kwafika ingelosi izozamazamisa amanzi okanye izonyakazisa amanzi. Umuntu come class, umuntu ongenayo okanye ongena kuyangenwa. Asibukani sibuka izindoda sibuka abanye benjani ngena nawe unengadi tshala. Jesus. We participate. Oh my God. Now namhlanje sowuyazi suke ekhaya kale une drive unenithi I can't wait to be in those walls. Oh yes. Nami yomi udaba lami nkosini kuyazwakala kodwa makhona sit here while I go there. Jesus prayed publicly and he also prayed privately. Yeah. You need to find balance between the two. Zime uzakhela isikhathi la uzakhela indawo ube nomsamo wakho la ubika khona izinto kuNkulunkulu ube nendawo okhala kuyo. Ora niyangizwa msana. Amen. Very important. A prayer life. A prayer. Your prayer life. Your prayer. Impilo yakho yokuthandaza. Now let's move again. Look about. Yes. Hlalani lapha ngisayekukhuleka lapha Yes. yazi. Wathatha uPetro namadoda amabili kaZebedewu waqala ukuba nomunyu nosizi. Yeah. Amen. Look about. Listen to this. Khona wathi kubo umphefumulo wami ulusizi kakhulu. Yeah. Kuze kube sekufeni. Okay. Manini. Umphefumulo wami usizi. James chapter 5 verse 13. James Jacob 5:13. Umphefumulo wami unjani? Ulusizi. Something like James chapter 5 verse 13. Read. Kukhona yes. Kukhona uhlakaniphi oshuphelayo phakathi kwenu la. Iba aba bashumayeli badlula beshesha la kanti ibaleki lento yokuhlupheka ayisho lokuhlupheka. Yeah. Okay. Nini mzulu Jesu moya omnjani Usizi. that is suffering. That is my heart, my spirit is troubled. As a general, my spirit is troubled. Leyanto isho ukuthi I have got a physical challenge or situation. I have also got a mental challenge. Into impi yasengqondweni. And now, which I need to overcome. Oh yes. Niyangizwa bazalwane? Yes. Number 1. Now, uyekhona onjani? Ohluphekayo. Amakenze njani? Phakathi kwenu makakhuleke. You are going, it means to go through some stuff. It means to go through physically. It means to go through mentally, going through some stuff. Yeah. Makenze njani? Makathandaze. Alithi makaposte. Bible. Lithi makathandaze. Into yokuqala esiyenzeke ukushiswa amadata. Kwenzeke into empilweni yakho sowuposta. Uhlekisa unikeza izitha zakho ukudla. Because they will rejoice over your suffering. They will celebrate over your suffering. Sometimes you just need to starve the enemy.
starve your distractors. Yeah. You need to starve Yes. amen. By being positive. Ground of accepting and readying yourself for an answer, a positive answer. Uti, you are being grateful to God. You are in advance praise. Uti, yabonga Nkosi usukwenzile kodwa engakakwenzi. Yeah. Oh, hi, we are focused. You can see that. We come, we are, we come, we take, we live it, we put on we are losing coming and going, we are losing. He can't be showing up. I'm a preacher. Look at one thing. Satan, yes, man, we take it. Hey, God, stabilize, humanize. Yeah, where's your post? Oh, yes, Lord. Ninamidi usathane ithule. Uzwe ukuthi kuyanyukela. Kodwa ube nomhlabelelo sesiuhlabelela thina. Uthi I know the Lord will make a way. I know the Lord will make a way for me. Ayithi leyo nto leyo hamba uyobonisa abantu. Yazi into esiyenze mani lento zethu abantu ababo. I-problem indlula entweni ethile. Sikhuluma nge-suffering, sikhuluma ngale. Yeah. Sikhuluma ngale. Sithi sidlula kuleya season. Bese lobhala. Okokuqala ukubhalela ama-likes nama-comments. Bavele bangakhommenzi. Ba-screen grab. U-screen grab uhamba kakhulu kunama-likes. Oh yeah. U-screen grab khona into yokuthi ngesikhathi ifika kwakuvele kukhapha Afrika alume le nto kuyibhala ngoba uyisebenzisa abe isithombe sekusiza mina kubalulekile ukuthi nasendiskrinkejiwe naso ukuthi ngangishilo le wafika lume kumanje othi imanje leyikhumbula smanje elungu iyobonisa leyo izofeza yonke into ithi ibhale ubani ngesikhathi bani wathini awazi ukuyiphika. Ama-likes ended, ama-screenshots ahamba fast kuthiwa umbonile. Fana nalento yokuthi kuthiwa umbonile yini status sakhe. Athi kusayobheka. Yabo uphuma kwi-timeline yakhe athi look how bitter she is. Look how bitter he is. Look how lamenting she is. Makafike lapha ukunompupa yabahlekayo. Makafike lapha athi kulungile. Sawubona makhona. My spirit. Why? Ngoba why? Uya endaweni yakho esithe uyoyilungisa khona. Yila usho khona. Yila update khona. Uthi Nkosi akukhala. Oh yes. That's the only place. uJesu uhlukanisa abantu kathathu. Ubeka ibanga. Ubeka ibanga. Ngeliswani yakwazi ukuthatha ngithi ngizalama. Ifike ibazalwane ngizelethe ufakazi. Hey Nkosi yami. Bazalwane uNkulunkulu muhle ngimbonile. Engiphephisa. Bethi ngiyawela bekuyi Friday la ngasenkundleni zami. Vele uthi bekuyi Friday ngo-1 Thixo. Ngo-1 wakhamba imoto ebovu. Wathi yathi yangena. Ngathi ngisindile bazalwane. Usindile okay it's fine. Uyazi into eyenzakalayo la? Awusaba ulinda uba ungozi. Ngoba uyisho kubantu abafanele uzwe. Abasaboni lento. Babona leyanto. uJesu obeka lo i-level ye understanding my friend. Yazi ukuthi ukhulumani nobani. Yes. Izongizwa. Wababeka la ibandla isixuku wasibeka la. Wathi Peter John come. Nikwi-level ethile. Yoku-understand into ethile. Yoku-understand ipain engizwayo. Ngoba ngikhuluma phambi kwebandla kanti uthe wena uyindodana kaNkulunkulu.
manje lezinto zingukuphosa Okay. kwenzeka wathi labo badeserve ukusho abadinga ukuzwa lento enizwa makuze izochazela le big 3 kwi-second awuchazeli konke endlula kuyo empilweni yakho wabeka inasati yakhe wayibeka la kuJesu yini abathe kubo umoya wakhe akangayisho kule level yabantwana aba-grade R ebebezohlekisa ngofakazi bakhe ebebezohlekisa ngenhlungu yakhe akangayisho wayisho kulabo abakwi-capacity ethile. And he further moved. Why are we private? Yile nto ethi sesilwa nje unasikuthandazisana awusikuthandazelanga yingoba you are not part of it. Ukufuna wena singene endaweni yasodlala iroli yakho wena ungekho. Fana nomzala wami. Fana nomzala wami uphilile wayefika nehomework afune athi mseyisenza nabo basiphinde basinika mzala baphinde basinika awubuke uyoshiya amashanele yena eTV ngayibona into kamzala ngiyamosha umzala athi mzala woza mzala awuhlala la eduze kwami masenze makwenze wena yebo ihomework yakho mayenziwe wena yile nto yokuthi sowumile uyashwabula awuthanda uziswanga abantu abakusapotana yingoba ubungekho wena ubiza abantu entweni okuyo bazalwane kusemthandazweni nithandazeni ngiyacela nithandazise hayi nithandazele Nibabi? I have very equal ziyashiyana. Kono SNS or high, no combined. No, equal ziyashiyana equal. Kono uthandazelwa. Awukho ke lapho. Kono uthandaziswa ukhona lapho. Nyamiso kodwa bazama very important. Now, if the spirit is troubled, if you are in a season in your life, private place yakhe la thulula khona umoya wakhe enkosini. Now, let's recap. Uma laba bantu bethula, if they do not acknowledge my power, if they do not acknowledge my presence, if they do not acknowledge one lava betu, I will replace them with stones. Number one. Number two, Jesus takes abafundi bakhe wabaseGetsemane. Sathi egarden. Buka. Mawufika emasangweni eTabernacle entabeni kaJehova emzini kaNkulunkulu uzazi uzoparticipate. Uzazi uzoba inxalenye yento eyenziwayo, ingxenye yento eyenziwayo. Uma kufika ingelosi izonyaka zisamanga nawe uyangena. Nawe uyangena. Sekuthiwa nje phawusalizana kuThixo wena lezana lekho. Usuwenzela nje ngoba phela mhlawumbe efulani. Ayikho la sewuthenje ngakhona. Qeda into umuntu explain sebenzela yena. Kodwa funda amahubo 1441. 1441. Amahubo 1441. Sekuthiwa nje hey phawusalizana lift up your hand. Uvela ungakwazi then you can lift your hand. Yini usensana mfana. Yini lo lift. Awufuna let's do this. Sibona ukuthi usukela senze njani. That's Amahubo 144 verse 1. uJehova idwala lami ofundisa
ufundisa izandla zami ukuhlasela neminwe yami ukulwa. Uyami? Yes. Kufanele besivana siyophumula. Banishe. La kithi la emzimbeni wekholo kufanele amalungu omzimba ayisikhali. Hey, la emzimbeni wakho unamalungu omzimba ayisikhali okanye ayisikhali. Ufundisa imino yami, ufundisa izandla zami. Kukhona abantu abayibona ngiposta yini, ngiyashumayela please. Ngicela sihambe kancane. Ufundiswe izandla zami, afundiswe Imini yakuhlasela. Uyazi uMoses elidala uyanuka uyolo njengomkhokheli nomdidiyeli wempi kuthiwa makayophakamisa izandla. Oh yes. My God, my God. Wena njengomdidiyeli ungayoyididiyela phakathi awuyuma lapha endaweni epitch ephakeme entabeni uphakamise nje izandla. Oh yes. Lithi iBhayibheli the more izandla ziphela yayibotshwa kipi kaNkulunkulu. Kodwa ngoba kukhona amadoda aqonda amandla. Oh yes, Jesus. Akhasi izandla iphakame. Maziphakama impi kaJehova yayikhona. Ufundisa izandla zakho. Wena uyingozi ulele. Oh yes, oh yes. Amen. Uyingozi kuphenduka uguquka embhedeni uphenduka. Oh my God. We wage war. We wage war. When we put our hands together, we wage war. I'm from the Psalm. I'm from the book of Psalm. In Bible, when they said Benjigele said in Jericho 7 times. On the 7th time, they had to but Jigele said, go 7. Kodwa manje uswaya abantu beyikhaya. Kuzokwenziwa i-weapon of mass destruction. Yes. Exercise. Kuthiwa kuzokhala lo mbhobho wakhona. Bese wonke umuntu ayabeleza. Yes. Ashaya izandla. Loya msindo odotshwe ngendlela emangalisayo wetheza amandla izindonga zeJeriko. Ezinye izinto ey'phuma kithi ezingaqondakali. Oh yes. Ezenzile ehluke emkhathini. Oh yes. My God. Joshua chapter 1 verse 8. La nibeka khona ini amathe ami. Suka. La nibeka khona yibona sinyaweni manje. La ubeka khona ini. Nyawo lakho leyo ndawo senjani. Kwagojwa ngishinya. Siyele izandla esibuke 144 sibuke. Buki amandla senyaweni. If we verse, the steps of a righteous man is ordered. Kondela emalungeni omzimba. Kondela kuwe. Kondela. Ungaze kuthiwe hayi basebasha abakwazi ukusebenza endlela kaNkulunkulu. Hayi bayiyuthi basebenzela.
Yakusasa, ini yakusasa. Bani yakusasa. Usathane abasebenzise namhlanje. Okay, wena bavele today. Ba reserve for tomorrow. Postpone it. What's the next time to come? I've repost. Yeah. And namhlanje. Come, you're thinking the energy was 18. Ngakwazi kahle. Uze kahle uphetheleza. I-energy was you come. Ngoba nina nizomsebenza kusasa thina simdinga namhlanje. Oh yeah. From there, ejiva zabemfishane, ashone phansi. Yasebenza namhlanje, yasebenza. Hayi bathuwa uzosebenza kusasa. Wabona God available namhlanje. Oh yeah. Shout 12, a shout. Oh yeah. To say it again. Fige, mali ngoba bekuyisaturday, Friday, akalala. Athi kunja ndakamulaliso ukuthi maphapha phezulu. Athi shusu, bamvusa buye kwelapho sibhodlela lapha nje. And futhi ibona into ekhona, nale ibhodlela le awulazi. There's art here. There's art. There's art. And ibhodlela le noma livuli olivaliwe le, noma livuli lose balance. Lo ungaphakathi amchithile. Oh yes. Kwenzekala. Uthi usanabile ngoba bathi likhandelwe nendawo ibanjwe ngezandla angasebenzisi izandla alibeke ekhanda. Energy. Angithi nomsebenzi kusasa. Energy. Alibone kundleleni sikalenza leli ndlela. Ngabona bayindawo ukuthi Thixo wami ubisi babhiza abantu babhiza lakhela ukuthi libanja ubona dlala ngalo beshone libuye ekhanda Thixo ongalibamba ongalibeka ekhanda ufake emlomeni. Basebenza namhlanje. Abavile namhlanje. Wafuna kusasa wena namhlanje basebenza. Oh yeah. Bakhathazeka abashumani, bakhathazeka abavule bathi le-energy siyidinga ngaphakathi. La mali womzimba asebenza ngaphakathi. Anazini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaNkulunkulu. Funa sithandaza. Lelo thempeli indawo yokushunqisa impepho yezulu. Yeah. Bizinto engekho zibe khona. Yes. Leyo mzimba, leyo energy, direct it in the appropriate manner. Yes. In the appropriate way. Channel that energy unayo ngendlela erayithi. Inikwa uNkulunkulu. Oh yes. uNkulunkulu asishaya isifuba ngawo ngempilo yakho ngokuhamba kwakho nangokwenza kwakho. Yeah. Wethande man. Thande. Uyihloniphe. Uyithande. Noma nje ufuna umshado nje ufuna Mr. Right way. Oh yeah. Ufuna Mr. Right, ufuna uthandazise. Ufuna Mr. Right. Right way. Siyabuza. Mr. Right ojimayo, ujima. Uyajima. Wena uyajima. Unemali, unayo wena. Sekufika imoto zaka-Avis eyihanjishe airport. Umuntu abasika amaphila ey'motweni zaka-Avis. Umuntu uyabhaba nebhola laka-Avis. Uze elokishini nawe. Ufuna i-Francine.
Sanibonani makhono. No see. Hayi, oyithembile. Yeah. Yahlonishwa. Igugu lesimiki kwatshaniswa kwabeka izinto kuwo esikwazi ukuxhumanisa izulu nomhlaba. Yeah. Yangizwa bazalwane, soqhubeka nini? Funa sithandaze. Soqhubeka nini? Sothandaze. Hawu, Jesus. uNkulunkulu nomona ngaleyo mzimba. Oh yes. uNkulunkulu nomona ngaleyo energy. Yeah. If you can channel it in the right way, My God. singalungisa. Amen. Amen. I'm here to plead with you. Yes. Reconsider. Go back to the drawing board. Balekela ubuye ekameni lomthandazo nokufuna iqala. Oh yes. Muso wakhe nomlunga kwakho. Khona zonke lezi zinto zizawulandela. Nifuna izinto ningamfunanga. Oh yes. Besafuna izinto singamfunanga. Funani yena. Zonke lezi zinto zizawulandela. Sokhuluma mini sithi awukwazi nje ngekhono kuthiwa uwinile ufona khona your SIM card, yeah, your SIM card has won 20,000. It's fine, SIM card amphethe imali yakho mina ngeni lapho ngoba bethu SIM card izinto wayilandela. It's a scam. You are there, you are deep in there. Why? Because you think ngoba usukhona kuvele kunethi izinto uwina ama-competition ongawalanga kanti i-scam sokhuluma ngayo. Nansi enye ama-time back, nazi izinto sokhuluma ngayo. Sokucima ividiyo le bahlala emakompyutheni ba njengoba bethumela ilinki nje wena utofile uwinile press the link. Ifoni yakho already ine-app yasebhenk. Point of qale lapho ngoba le foni othumela ngayo ilink opressa ngayo ilink ine-app yasebhenk. So imali yami uyiboni ilink uyibonile. Yeah. Ilink wayipress ilink. So khuluma ngayo abantu asopray hambani kahle endleleni. Hambani kahle ngahlonishwa umzimba. Yes. Ube indawo engcwele yokuhlala inkosi yamakhosi. Yeah. Sokuzwa ngayo le mizimba sokuzwa ngayo Yeah. imizimba yethu. Sokuzwa ngayo le mizimba yethu. Uyahlonishwa. Oh yes. Behlala kuNkulunkulu. My God. Uyahlonishwa. Hambani kahle. Ngenzani kahle. Sokukhuluma. Amen. Niyafuneka mthandazo. Your private life, your private prayer life, uyafuneka. Yes. Uyekala mthandazo. Uyekala participate. Masala. Mthandazo. Nawe utoyiflathela ubambe khona nakho uqhela amadolo clean amadolo yamakholwa these days. Bayafusayeli phansi kunzima ipita yakho. Yeah. Let us reconsider. We are delaying ourselves. We are being invited back to our parents. Spirit,